phela. Ziyakhala ngalapha. Nanga lapho ziyakhala. Haw. Bafethu 6:30 bese manje. Hayi ngiyadlala bese. Awudlalele DR mfethu. Namhlanje ngoba nisazisima ukuthi sihlele endlini. Ayikho njani siceliwe uhulumeni ukuthi sibe brand. Siwashe izandla, sidlale endlini singabi nankinga. Ngizodlalela nje ngithi namhlanje ngithole ithuba ngidonsele imithu nje imbalwa yami eminingi ke nakhona nje engizole ngishaya nje. Ngizama ukufaka kakhulukazi njengomculi ushuthi akufanele ucule into eyi-1. Ngizogibela ibeat njengamanje liyikhalela nje mina ngizogibela nje ngesiginci esekugcineni mhlawumbe ngenizwisa leyo ngoma ka-21 days lekuthiwa ake sithi ukubekezela ngakuze siye phambili yabo. So ngoba ngicela ukuthi bafethu nazi ukuthi njengabaculi abazi ukuthi asisakhona ukuthi siye kwezinye indawo sithi asimdlalele nje sisendlini nibone ukuthi nisinani sizonke yabo. Olise ngingeve inkulu kodwa ke into ebalekile nje ukuthi sikwazi ukubekezela lo 21 days uhlose ubezelele singaze kugcina kwakhona kuba kanjani kodwa nje ukuthi sibe nani nakubona kushaka kungithokozisa ngendlela exakile. Ngizongidalela nje imicu Hallelujah.
ngiyabheka nje kakhulu umhlaba wonke jikelele ukuthi njengoba sekuyisikhathi se-coronavirus osho ukuthi akekho kumele simblame noma akekho kumele simbike izici ngoba lento yenziwe umhlaba wonke. So osho nje thina kumele sikwazi ukubambisana siqhubeke siphambili ngoba ngaphandle kokubambisana kwethu kusho ukuthi ayikho into engenzeka ngisho kodwa nje ngibonge kakhulukazi abantu abathe bawubukela lo mbukelo njengamanje. Bafowethu ngiyabonga kakhulu ukumosha amadathini nibhekelele nje lentwana yakakhumalo. Mina ngophumulani ngakhumala enquthu eRockville emadwaleni la ngafunda khona yonke ngoba ngidlala isidingo lesi ngasifundiswa iphehla lami ngangisemncane kakhulu. Ngiyacabanga mhlawumbe ngineminyaka ewu-9 ngiqala ukudlala isigini. Bakhona abangidlulayo ngaso kodwa nami ngithi kwakakhumalo kusho ukuthi nomunye unelungelo lokudlala into yakhe ngendlela yakhe abone ukuthi izokwazi ukumsebenzela. So mina owami ushuni into eseceleni njengamanje ngifike ne-hip hop. Kunabaculi abaningi engicule nabo uBig Zulu, uSjava, uSinamuva, iKolodo, intaba yaseDubai, uCrazy, uStilo Magolide, uyazi bafethu baningi kakhulukazi khona iGcokama ngala, khona uKhuzana ngala, khona uJava ngala, khona o-Ali Mgube, khona uNgiga, khona abafana bakaMgqumeni, khona uQhosha, khona uSkandi. Angazi ngabana ngithini kodwa nje ngibonga kakhulu nabantu abasiphushela umculo wethu kakhulukazi abantu basekhosini nakweminye imisakazi eminingi bafowethu engazi ukuthi iyawuphusha umculo wethu. Kodwa nje ngithi salute njengoba kuseyisimo esikanje. Asazi ukuthi kufanele simise ngalona luphi uhlobo kodwa siyazi ukuthi uhulumeni khona azosicabangela ngakho siqhubeke futhi impilo iye phambili. Lokho engikwenzayo ngiyakwenza nje iyona into engiyiphisa ngayo. Nami ngiyaqinisekisa ukuthi ngizohlala ngisendlini ngingabi luvalo yabo ngoba ngizogcina sengithola i-corona virus. So manje lokho ngiyafisa ukuthi kungafiki kimi osho ukuthi osekubuye asaliseqikelela nje kulezi zezempilo ukuze akwazi ukuthi impilo iye phambili. Thina-ke esi-right siwafakeni bafethu ama-gloves la ezandleni, siyifakeni izamfonyo yabo, ama-mask, siphinde futhi athi ngibo nayo lento kanje singathinti ikhala. Singalithinti ikhala. Khala lapho nje impela ushayise ngomoya ukuthi lokhu kuyakhishwa lelo kuthiwa putshu unathi ngoputhuza kakhulu namusha ukuze uthi ngubeke khona bese ushayela izandla zakho yabo nje ushaya yonke indawo yabo sanitize manje yabo ngokuthi ama-gloves awe lokho into egrand ke lokho kwenza ukuthi kuthiwa sihlukile kuba ukuthi kanjani uvela ungasahluphi yabo vele ukubambe nayo donsa samfonyo sakho usithi ndinci yabo bayanje bese ushaya round ke uphephile ngoba into ebalekile ukuthi nje siphephe. Cha mina ngilona ukuthi isizwe sakithi sizwe sakwaZulu noma bethiwa undrubuni kodwa nje mawabona leli bala noma bethiwa awusilo leli bala kodwa mawuzokwazi ukulizwa lelizwe nolukhulumayo uzokwazi ukuphepha, uzokwazi ukuhamba ngendlela ezosisa empumelelweni. Nje ngiyabonga kakhulu ngicela ukunizwisa ngicela ukunizwisa ingoma ye-hip hop lezi insuku ngibhizi ngayo. Iyona nto engikhuthazile kakhulu ukuthi ngingashaya umculo oyi-1 ngoba ivoice yami vele iyi-1 noma ngashaya igospel, ngashaya ikwaito, ngashaya ini yabo lokhu vele kuyicacela ngikwazi ukufihla futhi ayikho enye indlela engikwazi ukucula ngayo ngaphandle kwale ngicula ngayo. Ngiyababongela abakwazi ukuthi bagawule lapha nalapho
nawo isiphiwo sakho futhi singesaphikiswa kodwa ngiyafisa futhi nami kube khona abantu abazocula lo shuno ngendlela engicula ngayo ngoba ngifeature abantu abaningi nabo ngiyabafaka kwami ama-album osongo ibafit baningi kakhulu yazi mhlawumbe kuze kube khona engimshaya ngephutha noma ngabe uthi ubaba umuntu engimshaya ngephutha kungabi mhlawumbe kubi ngoba kukhona abantu abangiproducer njengamanje abafana njengo-DR khona abafana njengo-MPZ khona abafana njengo-Raf abantu engibaziyo umaphurisa sike sarekhoda naye ingoma ethi Sibhakabhaka sinosijava abantu engikholelwa kubo kakhulu ngiyafisa nje ukuthi siqhubeke siyibambe ngicela nizwe le hip hop yami ngandlela isikhathi mhlawumbe sesiphelile ngiyeva iphilile manginalo futhi indlela le ngikhonze ngayo ngiyathanda uyiqhubele abiyami sishaya nje ngoba sisendlini asiqile kulawo manani ukuthiwa wafuneka endlini sikulela unanje nathi ngendlela okuyiyona ngisobonana ngizokuhlela futhi okunye ukuthi sibe ndawonye kuzo futhi lezi zokuxhumana bafowethu noma inini hlela futhi siphinde sixhumane njengoba kusikanje kodwa nje angifisi ukuthi lokubuso lobu engabe nisakubona yabo ngifisa nihlale lokhu nikubona ngoba ngiyabona ku WhatsApp umunye umuntu nokushayisa status thothi mhlawumbe siringa ngami or isinengoma yami phakathi lokhu ngiyakuthokozela ngijabulela futhi kakhulu ngathi nje ngiyabonga bafethu usuku obuhle ningakhohlwa ke khona nokuthiwa sanitize ngo-21 days bazuhlule kuyekhaya ulalela umthetho kahulumeni ukuze sizwe siye phambili sabulawa ile corona ngo-21 days njengophela amalanga amancane kanje konda nomndeni wakho nihlala ngenjabulo ulalela umthetho kahulumeni nigeze izandla ngathithi ekhaya uzala kolona engangeni komunye nomunye wako ungayibukela amasopisi nje nihlalele mntanakeni lutho sidalo zilaphele sisifo into encane kanje amalanga amancane kanjena sungazohlulwa isimo nje ubhekisela yebo khona noma izinto zakho bezingamile kahle kodwa cabangela impilo cabangela abantu bakho ngo-21 days nje bazuhlule bekhaya ulalela umthetho kahulumeni ukuze sizwe siye phambili sabulawa ile corona nge-21 days 21 days amalanga amancane kanje ukhona lapho ababhekile ngenxa yamatoho umsebenzi nangenxa yezinkinga ezikhona ezibonona nabo bazinakela afake isamfonyo lokona lalokho kuthiwa isanitizer lokho kubuye ufutafutela ezandleni yazi kuhambe lento kuthiwa icorona amanzi amancane kanje konda nomndeni wakho nihlale ngenjabulo ulalela umthetho kahulumeni nigeze izandla ngathithi ekhaya ngo-21 days amalanga amancane kanje ngiyabaxolisela babesebunzimeni kulezinsukwana nje kuphithizela emqondini yekho awuyazi kodwa ngithi nabo amakakhululeke uzodlula lokhu ngo-21 days noma qhubeka ngicabangela laba basezibhedlela nabo engathi bengaphuma kuleli yasango lobumnyama yazamalanga amancane kanje yazaphenduka inkinga ezweni lonke yeah
kufanele ukuthi ngiyidlulise kubantu. Ayike ngaphandle kwalelo. Angeke washaya imessage nje. Angeke. Kuphuma la. Ngiyabonga mfethu Shabir. Sure.